Ingathi kungalondeka, uphile, uphushe, uphumelele. Igama ngu-Pastor Winnie Globe, uyachaza amaphupho. Namba yami-ke isifiso sami ukuthi sengizobe kuphela umuntu oyimemba i-channel kuphela. So ngo-9 ekuseni nga-5 ntambama. Lo muntu-ke akangi-WhatsApp kodwa uyangifonela ngqo. So ngomsombuluko kuya ku-Friday. Saturday ngifuna abantu beye emasabatheni, abasabathayo ukuthi ngesonto beye esontweni. Mina angingekelani namuntu, ngomgqibelo nangesonto angifonelwa. Sibheka-ke la umuntu omfuthu intombi, usawubona mkhulu, uphupha umlungu engipha amakhekhe mina nomndeni wami. Iphutha lenzayo ukuthi engibize ngomkhulu, ngaze ukuthi angibizwa ngomkhulu. She dreamt of herself getting amakhekhe from umlungu. Amakhekhe-ke kakhulu aveza inhlanhla yemali, noma aveza inhlanhla, aveza uphawu lwemali, aveze uphawu lwalencebo nenhlala kahle. So umlungu siyazi ukuthi umlungu angavela njengengilosi, njengesidalwa, njengomuntu, yabona. So ngokwesintu uma ngenza uphupha umlungu, kungaba uphawu oluhle uma ekupha amakhekhe, ngoba lokho kuyobe kuveza ukuthi ngenzeka kunesidalwa sakho esihle esisondela kuwe sizokupha inhlanhla, sinezela nenhlala kahle kuwena. Okungenzeka uzothola umsebenzi noma nizophila kahle nje, niphunyelwe imali, ibe nabantu abame kahle, yabona. No, number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha umlungu kube uphawu oluhle uma ekupha amakhekhe, olungasho ukuthi kungenzeka ingelosi kaNkulunkulu kanti kulethela izibusiso kanye nesibonelelo seyinsiza zokuphila ongaba imali nengcebo ozoyithola ngomsebenzi okanye ngomklamo noma-ke okunye okuzamayo. uMateyu 6:11, usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Kanti-ke number 3, asikuveze futhi ukuthi kwesinye isikhathi uma uphupha umlungu uyaba uphawu oluhle uma ekupha amakhekhe osuke lusho ukuthi kungenzeka angeke uswele futhi uzokuba nomsebenzi omuhle ozokuholela kangcono, noma kuzoba nomklamo ozokwenzela inzuzo, yabona. Noma kunemihlomulo ozoyithola, iy'bonelelo ozozithola, uzophunyelwa zimali, njalo njalo. uJoel 2:26, niyakudla nokudla nisuthe nilidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu oniphathe ngokumangalisayo. Abantu bami bayakujabha abayikujabha kuze kube phakade. Siyabonga-ke besibheka la uphupha umlungu, ukupha amakhekhe. Siyabonga.